Bazovulile othi namaphepha akazivale sosivula thina sikhona nje thina soba la eSouth Africa sosivula isitolo la isekhaya la ngoba kuthiwa izindlu ziyodaka nothiwa zamaplango nothiwa ezeyinkuni kodwa isekhaya la sizomela lokho la ngithini laba abasasele labasele usale kanjani nomshado wethu usufikile wafika umshado wethu wadlula usale kanjani wena sizosho njalo kubona usale kanjani ngamakhutha ngenzeni iphathi uzophathwa yithina ngoba ithina bala ithina abantu uyimilela la ngamakhutha simngalelo kuphela ngizolimala phela amazinyo ngizowafaka apha hayi zoso ungasabi zoso amazinyo lawa indawa mana kwenzakala nawe bakubopha nawe ngasho ngama-protection order u2 nginikwa amaphoyisa yes anginikwa abantu ekuthiwa bangiprotector bona yes angezi kubona yes nginikwa amaphoyisa ama-protection order u2 anikwa i-written warning ekuthiwa yi-last warning ukuthi uma sithiwa ngiyangena kule yitolo ukuthi abasuke laba abangenamaphepha yaboshwa ngima kanjalo ngoba ngicela umfazi wokuqala athi umfazi wokuqala nazi nginetha kwamakhulu nabo befikile bakhona bafowethu naba manje athi amaphoyisa unikezelane protection order yini inkinga bathi mina ngihlukumeza abantu mina ngibuza ukuthi ngihlukumeza kanjani ekhaya ngoba lisekhaya la ngihlukumeza ngaliphi ngoba lento engiyicela kuwena kuphela akufuna amaphepha ngicela uhambe yes phela ngesihle nje ngicela uhambe wena bekini manje umuntu umqoshelani umuntu ngoba phela unalo ilungelo ukuthi ebe lapha lalela abamaphepha nama-home affairs asiwazi oh yes lamakhutha ayikafiki home affairs uzobabheka yes asiwazi home affairs kodwa bona abantu abawaziyo ibona bazowulungisa yes thina sicela labo abasingabazi noma baqashile yini ey'ndlini sitshela bona ukuthi abahambe manje labahlala endlini uyakhuluma noma stende ukuthi yazamile noma stenda abanye bebafu bayagoloza nemizi ewu-10 noma ewu-15 abantu bakufika bayagoloza namavidiyo enqaba umuntu uphume endlini esetsheliwe kwathiwa akaphume kodwa still agoloza yes uma stenda afika uma stenda sayipolice station kwamakhutha ipolice station ethethe sami sembumbulu athambane embumbulu niyobhuna i-eviction letter i-eviction letter izothatha inyanga yonke ukuqosha umuntu yes manje pho uboshelweni njengoboshwa amaphoyisa wena kwathi harassment kwakuthi harassment abantu bakufika ngabazi la inikwa amaphoyisa awu-2 uba laba malinga nombani wena banginika abawu-2 bathi i-harassment enginayo ngathi babi pho abantu ema-harassment babi bangabathola manje insipho wagcina ungayixoshanga ejele waphuma kanjani wawukhishelwane abanginiki iwoningi angiyekugcina iwoningi athi yokugcina leyo woningi leyo leyo nje liyakhala hayi mfowethu hayi ibambi mfowethu sizosibile ngokwandiwe ngeshinji ayikhale baba sithabahambe sicela namaphoyisa kamakhutha lawe kuyiwona ahlangene namakwerekwela awakhokhelayo kusukela manje sithi awagcini ukuthatha iy'mali zamakwerekwela asisawathanda amakwerekwela kamakhutha siyacela ayahlupha vele amaphoyisa la asifonela nga-1 mfethu asifonela sitshela ukuthi asiyeka amakwerekwela kunephoyisa elilakamakhutha engathi liwumphathi libambelile umphathi ilona elibhizi lifonela abantu nga-1 libathetha bayeke le nto abayenzayo lifikile lapha kwimashi lazama ukuzivala kunefuna imashi ingaqhubeki safike sagoloza lapha sathi siyawulinda uzulu uyeza uzulu siyabonga hayi konakele Chimweka,
Awu amawele uba ukhanyayo la kunina ayabona ayabona uyavuma awu madoda awusuka ayikhane nabantu baseNingizimu Afrika nomakhelwane bonke nabantu abangamastendi abaqasha abantu bokufika nabaqashisa abantu bokufika endlini zabo njengamanje abeziqiniso ngoba uma ngabe leziqiniso nakanjani ingalo mthetho izohlala phekwakho. Hayi bafana yaqala ubona ikhathele dala kakhulu. Misal balu uyakwazi ukusebenzisa le phone. Yeah. Aza ngivuthiwe. Hayi uvuthiwe. Asasiphatha. Hayi siyabona. Hayi bafana ngoba kude sibone lokho. Manje uqala ubhowo uqi. Hayi kencane lesi. Hayi baba yena. Intendala lesi. Passa up izinto, yaqiza. Awuqhawe khamba kahle kabiyama madoda uyabangena uthi abahambe ya yindaba uzokhunda yobani manje abangikhundayo ekhaya bakhona ya sinje abahambe sikhathele bona ya bathi manje ichazana le khathi le futhi ngiyayithanda hayi yabona le khathi lesuka kwindoda enkulu ugqizile oh ya indoda enkulu ugqizile uthe avele ngishaya ngifale avele ngishaya avele ngijaya ubalo hayi bana ngijaya isikhokothi nje amshuko kabiyama
Yakhala. Zenkukhu induku zenkukhu uzothatha ama-pieces ubona njengasi inyama eningi uzafika mhlawumbe induna eziwu-7 netaya elilodwa abahambe sikhathele ibona abakudli lokudla bathi singwa kuphela lokho kunyeke nje hayi abakuthathi bani balethele abaney'moto balethele ukudla kwabo ey'fike ekuseni balethele ukudla bona sifike thina sothenga abashana bethu bayafa nawe ndeni ey'koleni abashana bayagula yabo abahambe sikhathele sozama abazozama oma bethu kodwa into afanele bayenze uma bethu abayeke indlela ngabo-8 ngabo-9 nabo abavule njengabo labantu ekuseni yabo so nalento yokuthi balale-8 banabantu abaphuma emsebenzini abaphuma o-7 njengoba ubusika nje kuyafuza kuyashesha uba mnyama ngiphuma emsebenzini ngifuna isikwa ngifuna idrink futhi uyodayisa umntwana ekhaya omnyama akasangivuleli noma usomela ingane yazi lutho izokubuza ukuthi ufuna kufanele iphinde emuva futhi iyobuza ukuthi maye umalini idrink ngicela masebedayisa balapha emakithi abenze show ukuthi umuntu uhlala esitolo noma uqashe umuntu ozodlala isitolo balale khona futhi balale khona bekusikeleka hayi lento ukuthi umuntu uqovu ujeqe
uzoyanqonqoza athi ngisabhizi sayifunda manje lento umuntu afika unenhlama athi usayowasha asusewasha izandla ukubona inhlama wena ulinde uyaphuthume emsebenzini yakumele uwonququmezela ukuthi kumele benze njengaba abafika begeze khona esitolo belale khona esitolo yabo yabo mana yes begeze khona esitolo belale khona esitolo ya abahlale khona ey'tolo kodwa bangalali phela nabantu balala ey'tolo bangabe sebeyalala phela bangalala emarayisini kanjani wena nje ushilo hayi bangalala emarayisini bangathathi odade bethu phela nabo mase benze njengalaba bofika kodwa nje pho badle ofishi pho badle ofishi banethelo baney'moto zabo kunemoto efika ekuseni mina bebekhona nje bebeqashisiwe ekhaya kunemoto efika ekuseni balethela ukudla mengiphakile ngithi ngikuphakele John athi John hayi ngeke angiphakele kuleko mina hayi angidli chicken mina uthi ufika umuntu noplastic omnyama onamakhanda ofishi angazi yini nepahlaba injela ithiso le qashunayo so nje laba abantu bethu sikhathele bakudla nje ukudla lokho abakudayisayo hawu kanti manje sikuphela hayibo ngoba isiko siba ngebheka kodwa lokho okunye singakwazi bakuthatha hayi abakudla abantu basilimaze kakhulu uthi bayanuka wena qhawe hayi banuka qawelama banukani iphunga labo ngeke uze ulifanise nalutho qawelama abanuka nje impela qawelama abahambi awuqhawe wena ususondela kubona uzwa uthi banuka wezwa kanjani phela ngasikhathi uvela lapha yekontena qawelama futhi tsafu futhi athenga ukuthi abahambi manje nawe uthenga yona irice lelo uthenga yona inyama kunuka akukho kunye ebengizokwenza qawelama hayi ngeke unamapho hayi unamapho bethu ngeke bethu mana ungayithenga kanjani into enukayo ubuyizi yanuka ulambile osuthweni ungabudla ngisho ubulongo wena ne Bosmani awushuba hayi
Sishushezi, sishushezi. Sishushezi, sishushezi. Fula. Sishaya mashwele. Fula. Sishaya mashwele. Fula. Fula. Sishaya mashwele. Fula. Sishaya makwere kwere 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 fula. Ay, alushaye phela mama. Hey, mana nifunda phi khwela? Ngalusa mina. Suka. Hey. Ngalusa ngomalume eSuthu. Ay, ay. Ha. Hayi wafala ay. Aya. So. Ngithini manje? Boza chaza mfowethu. Yeah. Hey, webafowethu, uNkosilo wakaZulu. Leme limoto emfanefile. Yeah. Emfanefile limoto. Silaka amakhutha njengamanje ngihamba nalensizwa le ufa wakamakhutha. Sebenze kakhulu lensizwa le la kamakhutha ukuthi ivale izitolo. Ayivalwa ke yona. Ivalwa abantu bomthetho amaphoyisa ngoba uhulumeni omele ukuvala izitolo hayi thina. Thina siphusha uhulumeni ngokohlelo uJacinto uphakela umthakathi baphungizwe bonke mfethu sihlelile phansi saxoxa sathi so developer le program yokuthi siqhumezela uhulumeni ukuthi izitolo zabantu bokufika sibafuni. Hayi ukuthi asibafuni futhi yizwe elingabafuni ngoba abanazo izimvume zokuthi besebenze la. Abanazo ngisho nezimvume zokungena la. Sithe emhlanganweni wesummit owawubizwa uNdunankulu ngomhla ka-25 kuJuni kwavela umthiyane umphathi wakwa-Home Affairs washo wathi akekho umuntu oyiforeigner namaphepha okuba la. Akho refugee status, akho asylum seeker, konke ku-fraudulent bakuthole ngendlela eyi-fraud. In this way osisi bethu baya baqoma bebashade baze bakubiza ngokuthi i-marriage of inconvenience. Okunye lapha na kwi-border kuthiwa amaphepha adayisa u-200 rand. Sikhathela kokudayila abafethu abadayisizwe amaphoyisa i-border management u-Home Affairs wonke lama officials sikhathele iwona. Thina sithi we are claiming back izwe lethu hayi ngenzondo, not in violent manner. Bese besibuza abakhuluma isingisi nalabo kuthiwa ama-clever blacks ukuthi why isiphathe induku, why isimemeza. Kuyi-culture yomZulu. UmZulu uphathe induku. Kuyisiko nje ukuthi siphathe induku. Thina ngomakhosi kulezi zinto esizwile ngathi zikhulunywa ngizwe. Bengingakeze ukuthi ungizwe uthweni kodwa ngizwile abafethu becomplaina ngomakhutha. Kuthi umphathi isiteshi wala kamakhutha uvimbela abantu ukuthi i-right yabo yokumasha ne-right yabo yoku-expressa iy'nkinga zibe suppressed. Ngiyezwa futhi ukuthi kuney'nsolo zokuthi amaphoyisa la kamakhutha athathe iy'mali kubantu bokufika. Yilokho-ke ingakho sila kamakhutha sizode silokhu sibuya kuyoze kume kuyoze kuphele. Asizukuphela manje. So hamba yonke i-KZN nayo yonke i-South Africa asizukuphela manje. Futhi uva phakathi kwabaholi bethu uJacinta uphakela uMancinci yekani bebhezela uThuthuva. Abaholi bethu bayezwana manje ku-social media lokulokhu nicela amanga bayasilinda bayezwana abaholi bethu bonke nje basila. Uphakela uyabuya mhla ka-17 so besidila namakwerekwere nama-foreigners lapha ya
edolobheni sokhipha yonke into ethi Nigerian, Somalian, Ethiopian nayo yonke into. Akekho umuntu onephepha lokuthi asebenze la eSouth Africa. Akekho umuntu onephepha lokuthi abe nesitulo la eSouth Africa. Lokho sakuzwa ngomthiyana. La amaphutha kune salon. Leadership programs, they take students from manalo nini ama-stipend ukufunda lawo local and then bacela beyiholda back basingena ezilokhuzana besicela ne-administration yangekhaya kwakuyi-program yakasithi thina somonithorisha labantu laba cause bebe no-plumbing o-robots noba thina besisiza lapho kwi-administration. So-ke kwanento ukuthi okay besihola yes sihola kodwa kulo nyaka nje besingakaze sihole then safika sayikhuluma kwazi kwafika ukuthi akhiphe incwadi ukuthi uzosiholela kanjani ukuthi kuney'nkinga sondela bani yabo sakuvumela lokho because i-payment yokuqala bekumele kube uMay kube uJune bese kube uJuly basinika uMay kuphela uJuly masizama ukuthi because khona even i-proof la khona i-proof la ukuthi kade sizama ukuxhumana ngoba samtshela ukuthi makukhona ama-changes sicela ucommunicate yabo kodwa yena uyaziba akasho ukuthi abantu makhonza kenze ukuthi manje asayi ubani igama lelo emphathweni umbali majola Mr. Living ibhosi wani igama letraining iyona le ishuthini lento le nangu umfowethu njalo sikhona la ngithi izingane lapha nje ziyakhala kakhulu thina sibhizi namagwelekwele lapha kodwa manje ingane lapha seyifika ziyakhala. And then I think sometimes when you are facing challenges in the government system, government aid and ayon, sometimes you need to be clean. Bantu abasuke be involved in the project because then uthi ingane iqhaphazeka kanjena izeyikhale kuthina. You see what this is the future of this country, and then the future of this country and the government efaka imali as a subsidy ukuthi they must get training and they get leyo madlana leyo kwazi ukuthi zilokhunje, and then in the process they see that they are being robbed in the process for 6 months bengaholi, and then mase be complain nahola 1 month bahola one yes, and then lonto leyo do you know ukuthi we got a very painful background. Abazali abazi ukuthi ingane mangabe thiwa ithola umfundaze noma thiwa ithola ukuthini yabona mhlawumbe noma ikhona izama khona impilo bona my phone ingane ekhaya ethi mama nginamali, umama udayisa inkukhu adayise iqhude noma adayise ivesibayini athi ingane yami ise-university ngoba ulimi labazali ukwazi ukulula uluchaze ngama training and projects or whatsoever yabo. So in the end I'm very disappointed because they hit exactly to government, and the government need to account, and the abanikazi bale project exhaphaza izingane ezikusasana lelizwe, they need to account. And it happened that I'm here now in Pinetown, so now I need to find those solutions ukuthi lekho abakhulumayo kuyikho noma kusikho, and ngaphewa lokho yini edalela inxushunxushu. Yizo noma ngeke ngingene kakhulu abantwana ngiyabakhumbula bona kade nenza inservice ngithi abantwana bizona, so anginayo. Uyabazi noma uyabakhumbula? Ngiyabakhumbula. Uyanazi noma uyakhumbula?
ngichancela ukubuza kunini bengahleze khona on site title yakhe Site kunenza ngithetha khona ama-trade. Yes, That's why ngithi ngiyabakhumbula ngoba nokwempilo la yabo. Yes, That's why ngithi angibapheki. But i-department kade ngidlala ngiyade kwemfundo anginalo ulwazi lwabo. yebo baba Ngokubazi bona ngiyabazi. yebo baba Into engingayisho mhlawumbe ukuthi makela umbani kwamanje ave ngekho kwamanje. Mhlawumbe umuntu esingitshela bebe futhi ubani bakhuluma sibafuna ubani simfonele mina atholakale ukuthi mhlawumbe bashiye iqalo zabo yini enzekile nawe ube nento efika because engikwazi ukuthi ngiyabazi but ukuthi-ke yini eyenzekile kwenzeka ozofaka isigaba kwenzeka ningi lokho basinakwenza nombani wathi wayikhomiti aluveze evidence ama-date njalo besase imali lethu kuthiwa imali ye-UIF mase sithi siyoclaim i-UIF ayikho sabuya sizakumbani la samtshela sathi thina inkampani ayiveli wathi hayi sekuvele ukuthi kanjani akasiningani-ke le mali samtshela sathi sila asinayo imali yokugibela sicela usinikeze imali yokugibela hayi ngeke ngize ngiyenze leyo nto anginayo sathi sithi okay-ke fine kusho ukuthi thina kuphela ehluphekile nje sibe siqeqela sicela ukunikeza imali lethu-ke thina-ke esihluphekile ngiyangikwazi okay manini mhlonishwa ngizocela ukuthi le nto ilungiseke ngokuphuthumayo and futhi engabi nama-do's and don'ts nama-challenges ngoba iy'ngane ey'ngaka ey'fisa ukuya phambili ngempilo ngeke zime zomaphambi kwami la ziqamba phambili and then leyo nto leyo nawe mhlonishwa kubalulekile ukuthi niyithathe very serious matter and above that and ngicabanga ukuthi umnyango ophethe la ngizofonela lo phana lomhluthu lokuthiwa ubani lo no ngifuna ukufonela mina ulo deputy kaminista play manje ubani Manamela yes no nama-date umbala ikhommitha kona ukuthi uzosikhokhela njengoba namhlanje kumhla 14 July i-last payment befanele bengumhla 3 July ya-March wasikhokhelela uJanuary kuphela ngoMay late nakhona akasigcina ngesithembiso wathi ama-UIF forms iyona into ezoba i-priority bese kulandela ama-payments to date abasina information abasi-updatile ukuthi why singena ama-UIF forms wazosibuza ukuthi siye kumuphi u-labour samtshela sathi Pine Town okokugcina on the 6th if I'm not mistaken ngafonela ngawathapha uMiss Mzimela ngobe no-responsible for indaba yama-UIF form ngathi namanje akakalungi yini wathi akakalungi kwashiya kanjalo indoda yakalebhe yathi uma imfonela wathi sabatshela ukuthi sobanika uma sekulungile nini uJulayi akekho ukhuluma nathi okay that is very perfect and then after that if you think how many of you got similar problem because as I departure here I'm going to phone Puti Manamela and have a very serious meeting with him because we can't resolve the country on another side, they can't get destroyed on another side. So now if you think how many of you in these training colleges that we are facing similar problems where we are being used and manipulated by the owners of the project, and the owners of the project take your money instead of paying you what you deserve. Entirely because sometimes you can think of what in different training groups you have similar problems, and then from the beginning of the year you never earn anything. nakhona sesilwile ngoba kwakuthule wayecommunicate only if uthina sesibuzile noma safika la personally otherwise bengayixaki ngalutho. And then another thing, I'm not expecting any mistreatment when we resolve this issue. I don't expect you because to stand for government, to stand for the truth, to stand for your own. I'm not expecting any ill treatments when this problem is resolved. That way to ngicela ukuthi siqhumane ngizokwenza show yokuthi ngiyamfonela uBhuti Manamela namhlanje ngimthole njengoba kuLwesibili ngicabanga ukuthi by Thursday I would give the clear view ukuthi sihlangana nenayo and I want the representatives of you omunye abe khona yabo.
so that we expose such things. Because izinto ngalezi awukwazi bafithu uyofuna umsebenzi kuhulumeni emvelo ngalokho bese nixhaphaza abantu bakithi izingane ezincane ezikuthathalele lizwe. That I cannot tolerate. I can put my head on the block and die. Abekho ngempela nakhona why singarepresenti labantu esibaziyo kade bele management why Mana ke babengekho namhlanje bazoba khona kusasa. Mana ke abafanele bafunele ngani? Awumfonele nje. Telecom management la ekhaya ngovuliwe kodwa ngathi akekho or even yena uma singizimela because she was responsible for this yena wa-engage nombala ngithi ngizimela bonke ngoba she's responsible for this Busy. So man. One of this project. Ngicela sambe njengamanje because we can't be abused and wait for someone that is on a random call while the students are being abused. And one of youth of this country is being abused. So the simple thing that I'm going to do, I'm going to engage the minister right now, and then now the office of the minister will engage with them and give them the time frame. And then by the way, this project may come to an end as a result of your complainants, the students, because I can never allow the abuse under my watch. As a normal citizen, person that is a leader in our society, I can never allow such abuse to happen. So now, if they are still think that they have petrol, they have subsidy, they have their salaries, and I want to make sure that if they abuse our own and they abuse our society, it's the first time coming in, but I'm going to deal with them decisively. And now, let me engage the minister and deal with this. Because you have called me, I need to account to you as a normal student. People belong to our community. This is what I'm going to do right now. Ingakho mina ubona ngifuna ukukhuluma isikhathi eside la ngoba ingqondo zabo ngiyazazi. So manje ngifuna ukuthi mana mina manje uzobona nje in everything yabona, and even is also I'm a security officer, people who are supposed to wash kushiwo vele uthoqasha abantu abasha umuntu engabingelele kakhulu bafowethu imashi bafowethu beke kwamakhutha eqhawule kithi sibingelele baba. Sibonga kakhulu mfowethu, sibonga kakhulu nomphathi wamakhutha ukuphuma ngobuningi bawo izolo kade sile eHarding no emzimkhulu, yes emzimkhulu kwahamba kahle kakhulu. Lapha amaphoyisa nabe exwayile ukuthi ngempela khona ongasakwenzeka ngoba ayazazi inkinga esemzimkhulu ukuthi akuzange kusekwenzeke lutho. Namanje ke kwamakhutha akekho ongazi ukuthi ilokishi laMakhutha lelinye lamalokishi ahlonzwe njengelokishi elithanda ukuthi abantu abezobugebengu bayocasha kulona. Ngiyabonga kakhulu ukuthi kubantu abahlele imashi yaMakhutha phinde futhi kube nabantu abahlele imashi yasemzimkhulu kube impumelelo enkulu kakhulu. Kodwa ke engadlula kukhona nje ukuqala njengane kwethu ukuthi kulomuntu okuthiwa ubushiwe le emzimkhulu sikutholile ukuthi umuntu obe namacala obugebengu amaphoyisa ambophelanga ukuhlela imashi, amaphoyisa ambophelanga ukuthi uyingxenye legal immigrants. Lokho kufanele sicacise ngoba kulombhidla 电量低，请充电。 center kubalekile ukuthi njengama forefront of this protest against illegal immigrants, we must state things very clear ukuthi no, criminality is not allowed. Crime to be committed here is prohibited. So I can state it very ukuthi kubalekile ukuthi abantu bazi ukuthi umuntu akakwazi uhamba ayotshontsha koSentini abaleke abe ne warrant of arrest, aphinde futhi ayothelwa petrol emagarage
angakhokhi abaleke aphinda commit amanye crimes amaningi kakhulu, then expect that person ukuthi lo muntu uzoba in a mercy of the rule of law and nabantu bamvikele ngenxa yokuthi yena usedecide ukuthi uzohlela imarch against illegal immigrants emzimkhulu. Lokho ku wrong. Mhlawumbe ke that can be debated ukuthi ke if ehlale usection 4 ukudiscussa ukuthi imarch izohamba kanjani, kuyiphi routine kanjani kuze kufike iphuzu lokuthi ke kube khona imarch and then bese boshwe machine. I think ke lapho ke amaphoyisa abe nephutha lapho ngoba bekufanele mbophe meeting ye section 4 uma ngabe ukuthi ngempela kuyiqiniso ukuthi uhlalile ku section 4 ukuhlela ukuthi ama routine emasha azohamba kanjani. Konke kwenzekile kuhambe kahle namanje simphakathi wasemzimkhulu abahlisa umoya kuboshwa isigebengu esifanele leso sigebengu sojezela into zazo umndeni waso amskiphe ngebail masiphuma bese bhekana ne rule of law ngoba we can never sell our protest against illegal immigrants to the criminality elements. bokusamakhutha bekukamaqhutha kwamakhutha kuhambe kahle 电量低，请充电。 Fozocwele nensizwe emnyama lapha nebefake ibhayi enombala amabhinqa ngaphambili. I was highly impressed ukuthi ngempela abantu basukuma umakhutha ukwazile ukuthi ube ne element yokuthi uyilwele into yakhona ngoba sitholile ukuthi umakhutha sekune esikhona esisukumile la ama foreigners nabantu abaqashe kuma foreigners abaqashwe abanemqasho aba register ama foreigners bezama ukungena bevikele ama foreigners illegal in this country and lonto le yasivumele futhi ngasivumele njengabaholi we are saying ukuthi when he said all illegal immigrants must go in this country and we have seen their numbers and in different areas. I think it's time now that eThekwini municipality must reopen another campsite, whether it can be there in North Beach or it can be anywhere, because we have seen that there are thousands and thousands more illegal immigrants that are still hiding in the different areas. They never see it coming. Now it's here. And then now they think they are comfortable. And then they can never be comfortable in our own land illegally. They must go. Ngoba manje this avoidayo ukuthi kuzogcina kulemala abantu kulemazana abantu, where we have tried all means ukuthi all the protests must be peaceful, because all the provinces and all the cities, they've taken the initiative ukuthi Tina, as we are demonstrating peaceful protests all over the country, wherever we lead is become peacefully. They've endorsed that style of being peaceful. And then now we are here. We are saying that our cities and our provinces either reopening the illegal 电量低，请充电。 in their country of origin before it's too late. Qhawula ukuthi mhlawumbe ukhona nokunye esikutholele namhlanje ekseni ukuthi umfundisi ubaba uThula Sizwe Samgoma ngiyavuma. Samgoma ngiyavuma. Ushaya uvuma. 电量低，请充电。 Samgoma ngiyavuma. Ushaya uvuma. Samgoma ngiyavuma. Awusuka madoda intombi semdawelanga sanqoma ngoba semtanda ayimvuma mvumane evunyolo semelika ngoba ngisho phamo ivumile umthetho obalala insizwa ngazali ngene ezulu ngayisho lento ukuthi bafowethu uma uhlanya ke la khomba ugongolo ehlweni lalokhu kubelesele uhlanya ngokondalo yakithi enokukhulisa kwethu kwelakithi kwaZulu uhlanya makuhlangana nawe alukunikeze ngisho ke into ephilayo emthwaleni walo. Uma ngabe umntwana onesibusiso nonenhlanhla, uma umntwana onebhadi oxovayo obonda izwe onamaqhinga
uthi yonke into yakhe inamaqhinga uyofana nothula sizwe Signi bani walento le ngiyake ngibopha phela lamasimba lawa afika into yakhona ayifika imqhinga engaka ayifika imqhinga engaka yamaphepha wayesehlulekile abantu wayezama ukungibulala wazama mhlambe more than 3 times ukungibulala namanje angifuni uyangihalela ungalela ngenhlamvu wahluleka ethuma inkabi noma esefuna ukuyibambela wahluleka so manje icala kwakuyilani icala oyivulela icala lawo ukuthi ngitheke uyidada oh yeah futhi ngimtshela amaqiniso ngimtshela ukuthi angimesabi uyingane futhi okwesibili angikwazi mina ukuthi ngivumele isihlalo sikaZulu sizodlongulwa ingane ngoba kuningi okonakala lapha akuyona kunakala kuphela ukuthi uNdunankulu abe lento ayiyona njengamanje ke siyabonga ngifuna ukubonga kakhulu ukuthi isilo sikwazile ukuthi ibhubesi libhonge kuzwakale futhi naleli khoza lomlilo belishisa ibhubesi ngeke silazi ukuthi kulaba abebevele bazi ukuthi banelo nebhibhayo ukuthi ba contribute how much 电量不足，电量不足。 yeah ngithi mina Thambisa Mnqantuli musu kusaba ingane uthula sizwe ingane lebhede iphila ngamaqhinga nawe njengoba ingunyama endala kunawe endala kunathi sonke kwaZulu isithatha isinqumo esinobule kanje ngicela nawe wenze iqiniso lokuthi uthula sizwe uyamxosha ezo MEC ngoba njengoba sixoshwe njengoNdunankulu nje ngeke aphinde ke alibone ilanga la enkulu into engicela kuye umuntu mina nginekele yamvunulo ngicela ngishibhoshi unemvunulo enhle kabi idatha indlemvunulo enhle kabi idatha lalithengele ukuthi leUndunankulu idatha dada sokushaya sinamangani bami wetata sokushaya sinabafowethu sokushaya legenge thina sokushaya legenge yakutshela mina wetata khona yebo ngathi yona bulela mina msunwensha wena uyinja uyidada elingamanyala ene-corruption enemeda enedlungulayo noNtuli akakhiphe njengamanje esihlalweni sakho sokuba u-MEC of Cocta KwaZulu Natal uthatha iposition yakho uyenza ibe ngabove isilo unelungelo elingakanani lokunikeza amakhosi imoto dadandini uwenza umsebenzi ongabe wenziwa isilo engabe udeclare isilo futhi okwesibili iprotocol neprocedure oyisebenzisileyo ithini umphuca amakhosi amandla amakhosi awana ibongo ngenxa yakho dadandini wothula sizwe uyinja umgodoyi mpi yakhe ebuthelezi bamba bukhosi la kwaphinda ngene ngiyabonga ukuthi uyiqhawe likwazile ukumemezela isinqumo esinzima empilweni ungene esikhundleni sokuba umkhulumeli wendlonkulu wangena ecathulweni ezinzima wakhuluma inkulumo eqondile ngiyabonga kakhulu ngane yakwethu ngiyabonga kakhulu emne wethu ngiyabonga kakhulu baba wami ngoba ngakubiza wonke amagama akuphakamisayo ngenxa yesenzo isihlo senzileyo ngithi Zoso ngikutshela iqiniso lonke neqiniso lodwa ngithi mina njengamanje uZulu uzokhandwa
kabusha uZulu uzozalwa kabusha uZulu uzoba yilento esiyifisayo sicela ukuyiphathela bonke obaba nomkhulu bethu sicela iyalo kubo nezaluleko kodwa njengamanje siyiphathele sithi njengamanje uZulu bekuyichashaza ekubeni siuqophela umlando nokuphakela umthakathi ukuthi ube semlandweni ubekuyichashazwa ngokuhlambalazwa kwesilo sethu konke lokho ke sizamile ngawonke amandla ukuthi sikubeke kusobala sibonga kakhulu ngisho kuyinkosi yamaNazaretha uNyazulezulu ukuthi lukwazi ukubona ukuthi ke isono esesibekwe phezulu kwetafula sesithethelelwe ngaphezulu kwesono esicashileyo ngakho ke njengamanje siyacela ukuthi uZulu uhlangane wonkana amaNazaretha uhlangane wonkana asihambe siye eManazaretheni emhlanganweni siyobonga ukuxoshwa kwedada ukuba ngempela liseyona undunankulu ngoba liyaxova liyabulala lenza yonke into engamlungile ngaphekwa lokho uthula sizwe akaxoshwe ezwe emisi ngoba mangabuza uNtuli ukuthi lesigcwagcwa sodayo uzosihlamba ngani yavethasanini lethene enkulu kangaka ukuthengele ebota amakhosi asisho ukuthi wrong kodwa kuyilungelo likaNdunankulu yini amakhosi akabani uthula sizwe wathi uzonikeza njengamanje usemkhankasweni ukunikeza amakhosi amatayitela pheko umhlaba kabani hayi kodwa ngani zakwethu hayi madoda ngeke obaba omkhulu abavuka emathuleni ilemba livuka emathuneni hlele kahle kwaZulu amakhosi aphazamisekile indlunkulu ayisiphazamisi indlunkulu siyikhonzile ukuba iphathe umhlaba wawo kodwa njengamanje uthula sizwe besefuna ukuba isilo uqobo ethatha amakhosi wanikeza amalungelo amatayitela ngisiqhamuka endlunkulu ovela axhukule avuvukale sengathi uphethwe lokuyana lento efaka amanzi emzimbeni bese igazi libancane yini lento le BP